Makhaya, ngithi ake ngibuye ngizophendula lapha ngoba ngiyabona abaningi bafuna ukwazi ukuthi ilungiswa kanjani isimo lesi salamaphupho lawa asuke eveza ukuthi umuntu kukhona indlela esetshenzisiwe ukuthikameza indlela yakhe noma esetshenzisiwe ukuthikameza inhlanhla yakhe, lokhu abakubiza ngayo i-destiny swap ngesiNgisi. Ukuze-ke size sifinyelele kwisixazululo lokuqala kufuneka ukuthi sibheke ukuthi yinto lena esuke isetshenzwe kanjani. Lana kusuke kusetshenziswe isimo semithi yezithwebulo, kwasetshenziswa isimo sey'lwane noma singathi ipoki kwezinye iy'ndawo kanye nechitho, kwahlanganiswa kanye nensila yomuntu, kwase kukhulunywa iy'bopho neqalekiso phezu kwegama lakhe ukuze kuvaleke kwikusasa lomuntu, ukuze ithi noma indlela ithi yavuleka kube khona inkungu evukayo phezu kwekusasa lomuntu. Ngakho-ke esimweni sokuxazulula lento kusuke kudingeka ukuthi kusetshenzwe ngemithi nakhona ezoba namandla, ezosebenza ngesimo sokuthi kube khona neminikelo ngoba le moya lena ngesikhathi kuhlanganiswa kusuke kusetshenziswe nomnikelo wegazi. Kusuke kudingeka nakhona-ke ukuthi mese ilungiswa lento kusebenze isimo sayo imithi enamandla kanye neminikelo yegazi ukuze ixazululeke lento. Akubiki isimo ongasenza uthole ukuthi into esebenzisa umuthi owodwana nje, into ongazenzela wena ekhaya. Idinga kona ukuthi kube yinto oyihambelayo, uhambe uyothola usizo kulaba abasebenza ngemimoya, abantu abayizangoma, abantu abayizinyanga, ukuze kukwazeke ukuthi ixazululeke lento. Ngoba esimweni salento kusuke kuzodingeka ukuthi kuqale kugezwe isidalo sakho, kususwe isimo samathunzi amnyama phezu kwakho, kuhlehliswe imimoya ehamba ngepoki noma ehamba ngamalibe, ehamba ngamathuna. Mese emva kwalokho kusetshenziswe imithi emhlophe yokukhanyisa itakula isidalwa sakho isibuyisele emandleni ukuze ukwazi phela ukuthi ubuyelwe indlela yakho noma ubuyelwe inhlanhla yakho. Isimo esikanjalo-ke.